Hawu Nkosi yami. Why stationary sabantwana izinto zesikole zidura kanje Nkosi yami? Bezidure kanje. Ngiyokwenza njani? Ngiyokwenza njani? Hello. Unjani sithando? Ngiteng wena ukayi? Hayi nami ngiyaphila. Lalela. Anginasikhathi. Bengisacela ukuthi ungiboleke u500 rand. Ngizokubuyisela yona. Ngizokubuyisela yona next month. Yo, batho ba modimo o batla go etsang ka No, tšhelete ngifuna eo? ukuthenga izinto zomntwana zesikole ngiyacela sithando sami. Bye bye. Hello. Udrophela mina ifone. But bengikhona for yena engidinga. Bengikhona for yena uzodrophela mina ifone.